Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel igama uPastor WeNingi ngathi ungabusiseka uphumelele empilweni. Sibheke iphupho lika Nelisiwe cause kusho ukuthini uphupha la uhlaselwa imvukuzane. Imvukuzane ngoloka George imole noma is a mole. Okay, esingakuvezela ukuthi into yokuqala ngifuna silibheke nje sisale silibheke senzele ukuthi nomunye akwazi ukuphenduleka yabona. Singasaphenduli yena ngqo uNelisiwe kodwa sibheke siphendule nomunye umuntu ukuthi okay uma ngenzeka uphuphe nje ubone imvukuzane lolu phawu usuke selukutshela noma luchaza ukuthi noma mhlawumbe ungeke ubone umvuzo wokusebenza kwakho njengamanje noma ungeke ubone umvuzo wokusikhandla kwakho njengamanje kepha ke ngokuphokophela phambili uzogcina uphumelele empilweni. Okunye futhi singaveza ukuthi uma usuphupha ke uhlaselwa imvukuzane lolu sowuphawu lubi kakhulu ke ngoba lokhu lisho ukulandelwa umoya wobuphofu noma ukuthwala kanzima noma ukulahlekela okuthile ongahle kube khona empilweni yakho. Okwesibili futhi uma uphupha la uhlaselwa imvukuzane kuyaba uphawu usuke lukuchazela ukuthi kumele mhlawumbe uqaphele ngoba kunomuntu omubi kakhulu futhi okufisela okubi nokwakhela uzungu yabona nanokuthi kungenzeka uyakugadla noma kunezigadlo zabathakathi eziqondise kuwena njengamanje. Okwesithathu uma uphupha uhlaselwa imvukuzane kuyenzeka kube uphawu osuke lichazela okulandelwa yibhadi elithile noma amashwa noma ukuphuthelwa amathuba angcono nokuphuphutheka okuthile wena konako ngokwengqondo mhlawumbe. Kepha ke uma usuphupha ubona imvukuzane umgodi imba lolu lubuphawu ngoba luchaza ukuthi mhlawumbe kunesitho ongasazi ongenzeka njengamanje sithathe mhlawumbe inhlanhla yakho mhlawumbe uma ngenzeka ikakhulukazi ubone le mvukuzane imba mhlawumbe engadi noma imbe endaweni ethile engaba insimu iyamba usho lapho lolu phawu lubi ngoba lusho ukuthi la kunomuntu oyisithonga amazi othatha mhlawumbe isimo sobunhlanhla bakho ngenzeka mhlawumbe uthatha isimo sesivuno sakho uthatha isimo sencebo kanye mhlawumbe nani imali yakho yabona through ubuthakathi obuthile. So uma ubona imvukuzane emba umhlabathi ngaphi kuba uphawu osuku luqwesa ngengozi uma kushuthi uyayibona imvukuzane yamba liqwasa ngengozi noma liqwasa ngesifo noma izinkathazo nezithiyo kanye nenkinga ezikhona ezingathi zibambe mhlawumbe isimo somndeni yabona. Asiphethe ukuthi ke uma usubona ubamba noma ubulala leyo mvukuzane uphawu loluhle ngoba lukuchazela ukuthi uzokwazi ukunqoba izitha zakho uzokwazi ukunqoba imizamo yezitha zakho noma imizamo yabathakathi angeke izisebenze mhlawumbe empilweni yakho nanokuthi uzophumelela mhlawumbe empilweni noma athiwa kunzima kangakanani. Ngiyabonga uNkulunkulu ke kakulonto ikubusise ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel ungakhohlwa ukuthi ulike i-video bese uyobuka nama video esiwenzile esikhathini sendlule. Be blessed.